uPresident wethu nohulumeni ngiyabingelela ngegama likaJesu. Ubuholi bonke be-TTF ngiyabingelela ngenhlonipho enkulu. The elders of the city, Bishop Dlamini Baba, ngiyabingelela nina mama ngegama likaJesu. Apostoli Masombuka, ngiyabingelela baba ngegama likaJesu. Baba Apostoli Ndobe nomama ngiyabingelela igama lenkosi. Ubishop ubamakhulu umkhongo wami bazalwane yena owangilanda kwaZulu. Bangaba abantu abazima batshela bonke ukuthi umuntu wanegoshitha ukuthi abantwana bangabizi inkomo zabo kwakuyena ubishop. Ngiyabingelela ngihlonipha kakhulu bazalwane umuzi wonke wasethembisa i-fivefold yonke ibandla lonke likaKristu ngiyabingelela. Yo ngiyangithuka haleluya. Ngicela ukubonga futhi kakhulu uPostoli Nongoko useduze kwami ngale ndlela ukungenza ukuthi ngingafiki lonely. Because kade kuzoba nzima nje nokudrive imoto ngeku-TTF. Akaze mina ngidrive imoto ngeku-TTF. Mina ngangiyidrivela. Manje kufanele kube i-TTF yokuqala ukuthi ngihlale isiterini ngidrive imoto ngihambe ngedwa ngeku-TTF bekuzoba nzima kakhulu. But uPostoli Nongoko wathayela nami ngikhona abanami kuze kube namhlanje. Thank you so much. Akuzange kube lula kakhulu bazalwane. I-TTF yokuqala ubaba uMtshweni engekho usase fresh akukho lula. Enye into ke Bishop i-leadership engenze yona bathi ngishumayele ngaleli langa sashada ngalo ubaba uMtshweni 21 January ilo busuku esashada ngalo besizobe senza 10 years bazalwane namhlanje. Ngoba ngizima kakhulu bazalwane ngathi kodwa ke uNkulunkulu uyazi ukuthi why engithembile kangaka. Uhambe phambi kwami ke bazalwane ogandaganda abakhulu bambili kusukela kubaba uBishop Dlamini uma eleya ifoundation wahamba ogandaganda abakhulu ngize ngiyabuza umpostoli usihlahla senkosi izolo ngithi nihlangene ngami ngoba nakho ngifele indoda. Naxoxa ukuthi lo muntu esifazane sizokubheka umgodo omkhulu mase sikubhe saqeda somjikishela phakathi uzosibona. Akukho lula bazalwane kodwa uNkulunkulu uzongisiza. Siyabonga kakhulu bazalwane kukhulunyiwe namathambo angaphila na. Impendulo yethu kuthina ngesiyo ekaHezekiya ethi yebo uNkulunkulu angaphila. Eyethu impendulo ithi yebo uNkulunkulu namathambo angaphila ngoba okungenzeki kubantu uNkulunkulu yenzeka. Haleluya. Ngiyacela oshayayo laphayana just azokwazi ukushumayela nami. Ngiyamcela noshayayo abuye. Ngiyacela noshayayo azokhulumisa leyanto ngizoshishisa nje njengokusho nenye eshilo lesikhathi anike sona ngizokushiyela futhi esinye kuleso sikhathi ningabe isikhathi anike sona ngizothi hlephe bese ngimshiyela esinye. Kodwa ngiyacela ukuthi abuye lo oshayayo bese ke sengiyashumayela ngalanda indaba eningi bazalwane. Iningi into eyenzekile empilweni, ziningi izinto ezenzekile bazalwane. Ngicabanga ukuthi ukuyi-leadership ye-TTF umoya kaNkulunkulu okhulumele ilizwi elithi lamathambo angaphila na, just to bring a hope kubantu bakaNkulunkulu. Bazalwane sibuya kwenye into enzima kakhulu. Iqiniso ukuthi lake laphela ithemba. Yithi ngisho lokho kodwa
ayikho into eyangizwisa ubuhlungu njengamhla kunqwatshwa indodana kaBaba uMtshweni uJobe thina nobaba sihlele endlini. Zange ngizwe into ebuhlungu kanjeya, zange ngizwe into ebuhlungu kanjeya. Kuthiwa thina singaphumi endlini, ubaba ushonelwe umntanakhe, angazi ukuthi ubaba ngimenze njani mina uma engalendlela ayiyona. Sibuya ebuhlungwini silimele, sizwile ubuhlungu. Umsebenzi kaNkulunkulu ushayile, imindeni ishayile, izimali zishayile, sishayile empilweni, kodwa wona angaphila. Ngoba yikho engenzeke uNkulunkulu. Ake uthi sidlule ezintweni ezinzima njalo siyakuba. Haleluya. Sidlule ezintweni ezizima njalo siyakuba. Osana weliphezulu ukunqoba siyanqoba. Sidlule ezintweni ezinzima kodwa njalo siyanqoba. Haleluya. Akabonga uNkulunkulu osibona njalo kwendweni lokunqoba ngeNkosi yethu Jesu Kristu. Akazange asho ukuthi asizikuhlangana neziphi, kodwa asithembise khona ukuthi siyonqoba nokunqoba ngayo sithandano uKristu Jesu umsindisi wethu. Awuthi njalo siyanqoba. uNkulunkulu wezwi lakhe, mana nezwi lakho uNkulunkulu, ngoba lona ngeke ulishiye. Alize uNkulunkulu lisunduzwe amandla amakhulu kaMoya Ngcwele, ngoba lona linamandla. Izwi lakho liduma njengamanzi amaningi, izwi lakho liphula imisedari nemsayiphu, izwi lakho litshekulisa iLebanoni njengamathole. Linamandla uNkulunkulu ongcwele, lona liyadala izwi lakho. Thina laba uNkulunkulu iqiniso wasibona, masishayeka, simbuzeka, silimala, size kuwe eli-altar lomuzi wasethembisa ukuthi wena uNkulunkulu sipholise ngegama likaJesu Kristu umsindisi. Amen. Ncwadi kaJobe sahluko sama-42 shilo-ke uBishop ukuthi Baba uMtshweni washiya amandebela kubo, wahamba wolanda umZulu phakathi. Nawu-ke lo mZulu uthi incwadi kaJobe sahluko sama-42 President unzima bazalwane. Job chapter 42. Ncwadi kaJobe sahluko
samashumi amane nambili alifunda kwinginyana yeshumi sine endimeni yeshumi nane chapter 42 from verse 10 to 14 uzofunda ngolimi engilukhulumayo engazalwa nalo nengimncele ebeleni uJehova wabuyisa uJobe ekuhluphekeni thanda uJehova wabuyisa uJobe lapho ekhulekela abangani bakhe wengezela kukho konke uJobe ayinakho ngokukuphinda kabili kwase kufika kuye bonke abafowabo nabo bonke odadewabo nabo bonke ababezana naye ngaphambili badla endlini yakhe bamkhalela bamduduza ngakho konke okubi uJehova amehlisele khona yilona lo wamnika uhlamvu lwemali neqiqi legolide. Verse 12 kanjalo uJehova wabusisa ukugcina kukaJobe kunokuqala kwakhe waba nezimvu ezizinkulungwane eziyishumi nane namakamela ayizinkulungwane eziyisithupha namabhanqa ayinkulungwane ezinkabi nezibhongolo zezinsikazi eziyinkulungwane wayenamadodana ayisikhombisa namadodakazi amathathu bamba wabiza igama lokuqala ngokuthi uJemina negama lesibili ngokuthi uKheziya negama lesithathu ngokuthi uKeren-happuch. uNkulunkulu izwi lakho leli usisa ukufunda kwezwi lakhe egameni likaJesu Kristu. Amen. Nali izwi loNkulunkulu bazalwane ngingaba nezindaba ezingabi engathanda ukuyikhuluma ezinye sisidabukise zisikhalise kodwa masiyezwini kaNkulunkulu lizosiphilisa. Udaba lukaJobe siyalwazi sesikhulumile sesilishumayelile umoya ingcwele ubeke nansi into enhlizweni yami uPostoli uMasombuka ngodaba lukaJobe lithi iBhayibheli uNkulunkulu wabusisa ukugcina kwakhe kakhulu kunokuqala. uNkulunkulu lithi iBhayibheli uNkulunkulu wabusisa ukugcina khona into president engimangalisayo uma kuthiwa abangani bakaJobe bafika ihlobo abantu kuthiwa babekade bephila naye ngaphambili angazi ukuthi ngesikhathi eshayeka uPostoli uNdlovu babekuphi angazi ukuthi babekuphi kodwa ngesikhathi esiright bese eqedile ukubhala amathesti akhe ngoba izinto empilweni sisuke singena kuma-exam room kufanele ukuthi kube wiwe naleli phepha eliphambi kwakho wena bese uyabhala. Haleluya. Mayiseqedile ukubhala Jesu lithi iBhayibheli uJobe wayithandazela abangani bakhe. Angazi ukuthi uJobe wayebathandazela ukuthini abangani bakhe ngoba babengena limbu yena wayenenkinga. Ngiyashumayela phakathi kwenkazalwane kodwa lithi iBhayibheli uJobe ngesikhathi ethandazela abangani bakhe uJehova uNkulunkulu wamkhumbula uJobe. uJehova wamkhumbula lithi iBhayibheli wayese embuyisa ekuhluphekeni kwakhe. uJehova wambuyisa uJobe ekuhluphekeni kwakhe. Kunento ekhulunywe kuleli pulpiti enamandla amaningi from day one bazalwane ihleli lapha ngilalele yinento yokuvuka kwamathambo omileyo amukela ukuphila. Lithi izwi likaNkulunkulu uNkulunkulu wambuyisa uJobe ekuhluphekeni. Umembuyisa wahamba yena uNkulunkulu wahamba ekhuluma nabantu wahamba enzela uJobe amadili
wangena apostoli ma-meeting watshela o-business lady khumbula uJobe ngoba laba bantu uma beyaJobe bishop bamhlabile lithi iBhayibheli bafika labantu bephethe uhlanzi lwemali angazange licele uJobe kodwa uNkulunkulu wabenzela ama-negotiations nama-deals aphasa esemthandazweni uJobe bona batshela ukuthi mali yakuye ningayi ningaphethe lutho khumbulani inkabi yami uJobe yo ishumayela ngethembisa ngoba uJehova uzokhuluma ngegama lakho ey'ndaweni ey'phakeleyo uJehova uyokwenza ukuthi bakhumbule igama lakho yena uJehova azokwenza lokho yibo abayoza kuwe bethunywa usumakade ejobani kuJobe ningayi ningaphethe kahle president intshumayelo le iqedele kaNdlovu mina ngiqedele intshumayelo eshinelwe uPastor uNdlovu uzozwa ukuthi ngiyiqedele lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayese embuyisa uma embuyisa ubiza abantu babiza uNkulunkulu kusho ukuthi ungakhathazeki wena ukuthi kule season okuyo bayepha abantu ngoba abantu bazobuya bebiza uNkulunkulu akangikhulume ngofundisi bayabuya abantu benu laba bantu engabazi ukuthi bashobephi njengoba emamadleni ku-empty they are coming back bayabuya labo bantu labo ngoba uJehova uNkulunkulu uzokwenza ukuthi babuye abese ekwakhela ama-relationship nabantu nalabo abanye abakushiya nje endleleni wangazi ukuthi nomuntu usaqatshaniswa yini naye uNkulunkulu uzokwenza ukuthi bakhumbule bishop uNkulunkulu uzokhuluma ngegama lakho ey'ndlebeni zamadoda acebileyo athi khumbula ubishop makhulu ungekho uJehova uzobiza igama lakho kunabantu basiqeda le-conference namhlanje angeke balale as from tomorrow uJehova abiza igama lakho ey'ndlebeni zabo uJehova uzolibiza igama lakho uJehova uzolibiza igama lakho uzokhuluma ngegama lakho leli gama lakho kade likhohlalele uma ama-friends akho esehleli kuma-lunch area nakumadina as from tomorrow mabehlala uJehova uNkulunkulu uzobiza igama lakho abanye abazulala nje ebusuku namhlanje uJehova biza igama lakho uJehova uzobiza igama lakho ey'ndlebeni zalabo bantu so we point of restoration so we point of restoration and where we are uNkulunkulu uzokwenza izinto elimangalisayo abantu bethu bayabuya abantwana bethu bayabuya abantwana bayabuya bazosibuyela apostoli basobuka bazobuya they'll drive their cars back they'll come down and kneel baba sasibuya ngoba uJehova zokukhuluma ngegama lakho alright uJehova
igama lakho. Lithi iBhayibheli wasembusisa uJobe uNkulunkulu. Wambusisa wamphinda kabili ukunaseqaleni. uJobe washayeka enezimvu eziwu-7,000. Umevuka uvuka nezimvu eziwu-14,000. uNkulunkulu we-double portion. Ma eserestore uNkulunkulu. Angithi Pastor Mluzi, mayisenza restoration ubuyisa naleya mnyaka edliwe isikhonyane. Nalo liyahamba ngikuyimessage. Sizobuya ne-interest. Ayibuyi sodwa bayibuya. Sibuya ne-interest. Masibuya nezimvu zasiwu-7. Zazishawa yizulu. Masibuya zasiwu-14. Afunja sume. Sabaka besemini. Right now. Kimsabaka besemini yanethuza. Hey. Awusihlalela nalo vesi. uJobe uNkulunkulu ebuyisa. Kanjalo uJobe wabusisa ukugcina kaJobe kunokuqala kwakhe. Waba nezinto eziyizinkulungwane ezishumnayo, which is 14. Namakamela ayizinkulungwane eziyisithupha. Ayikade njalo ewu-3,000 Jobe sekuye ewu-6,000. Namabhanga ayinkulungwane ekade u-500 abuye eseyi-8,000. Iy'nkabi imbongolo zeyifikazi shuthi ezizalayo nazo zaziwu-500 zabuya ziwu-1,000. uJobe ekhokha ikweletu. Ngoba usiwakade indoda ekhokhayo. Tshela lo muntu ehlala ngiyakhokha njalo lo baba. Uthi lo baba uthothoka bhatala. Usazobhatala nje khulu sobona. Uthothoka indoda ekhokhayo ekwendeni. Jesus Christ. Selefeni iqede bazalwane. Lalela verse 13. Wayenamadodana ayisikhombisa. Abuya futhi esikhombisa. Wabuyisa uNkulunkulu. Wabuyisa. Wayenamadodana ayisikhombisa namadodakazi amathathu. Bambatha. Wabiza igama lokuqala ngokuthi uJemini. Natshela lohlelayo ukuthi bayabuya uJemini. Akakuzwanga thani oJemini abasendleleni. Igama lokuqala kwakuJemini. Igama lesibili uKheziya. Thana uKheziya abasendleleni. Thana noKheziya. uKheziya basendleleni. Negama lesithathu ngokuthi uKhelenabuk. Thana uKhelenabuk. Ngoba uzona upromisa kanjalo. Awuthi uKhelenabuk. Kuzezinye izinto. Lalela mfokanyathi. Mase nisithola uThixo uzokunikeza into ongakwazi ukuyibiza. Ezothi mayifika uthi kodwa kanjani igama lakho. Wambuyisa
uthi uqala ukubona laphayana kwicommittee aka-finance ukuthi ithini namba thola ukuthi uNkulunkulu uyasirestore 2022 restoration. It's about to do something and something great. uNkulunkulu uzolusona ingaku zakhe wabona nihamba phakathi kwe-COVID ningcwaba abazalwane benu niriska ngempilo yenu. Jobe, isikhathi ama-relatives engakwazi ukuya emngcwabeni abefundisi babo uNkulunkulu wanibona babethi isikhathi kungasongelwa kulawo makhofini kodwa nina lasongela. It's owing you. Khona kwamanye kwaNkulunkulu nina nikwenda kwaNkulunkulu ukuriska ngempilo zenu nariska fokandufu bagula befundisi babanjwa i-COVID bafa ngoba bariska ngempilo bangakwazi ukuyela emuva. Angifani uNkulunkulu sonizela into esinxaka lento sonizelayo angeke nikwazi kuyikhula. uNkulunkulu sonibusisa mangikubuza fokanje futhi njani uzokuthi ngusekeli pastor. That's a language azoyikhuluma pastor. Njani impilo uthi la ukhona blessed. I'm surrounded by journey. Okay, see. Mangithi ngiphendukela lapha ngibone intombazane yasezulwini yangiphekezela mangibuza igama layo ukuthi igama lakho ubani. Ithi my name is Kezia. Ngiphekezela wena. I'm here to restore your life. Uzokhashwa ezinye izinto okuthiwa oKezia amagama azotshela noseduze kwakho uthi mangisuka la ngihamba noKezia. Mangisuka nje ikena Mtshweni uKezia uzobe ngaphakathi. Sizohlangana ukuba Wambuyisa sikhalile sakubhalisiza salapha sasela salazi ukuthi sobuye sibonane yini. But now the crazy Echani sengihamba Echani ngivalakala ifesi. Niyawathanda la mantombazane nizowanga-doctor ungahlali nje unganawo amantombazane kwakho. Angifane ngaleli verse chapter 43 ngiyavala ngempela ngiyakutshela Shumayeli uqedile chapter 43 incwadi ka-Isaya. Lalela ngifuna umuntu ozofunda senjulwini ayisikhathi ngibona sifisa lapha sifisa phana banganenyanga mfuna funda kasinyana angifunda sesibazalayo esebancane sibabiza ngamagama abangumntana bazalwane bayajabula banabantu abababiza isifisa sabona ukuthi emehlweni wena ngiyabona funda lela verse lithi ningakhumbuli lutho.
Funda phela. Verse 18, Isaiah Naloke. 3. Naloke. Limemeze. Forget the former things. Do not dwell on the past. See, Abazwana sifisa. Abazwana sifisa. Wena ngalokho ungasephulpit shatha amabhayibheli. Ngiyahamba kuna manje. Wena ngalokho ungasephulpit shatha amabhayibheli la ngiyahamba. Funda wena sifisa. forget the former things. Do not dwell on the past. Hayi. Yes, baba. Ningakhumbuli izinto zakuqala. Ningasenzi njani? Manje ungazi Pastor Jobe laba abazali ingane bekhamba ngo-COVID-19 bathi ngesisithi basokwenza ishaya ngoba lithi iBhayibheli ningayikhumbuli izinto laba-ke abazele o-social distance Ningakhumbuli izinto zakuqala. Bishop ningasenzi njani? Hayi ningasenzi njani? Zonke lezinto ezaniselela lalela kithi ningazikhumbuli. Osanitize. Sizohamba kanjani labantu abazala osanitize? Kanjani ingane nalento sisempini walibusa uqapha umuntu. Alright. Funda lelo sibaba sanibekani. Ningazinki ngezindaba zasendulo. Ningazikhipha abantu. Umusa wakuye wamrestore kanti nawe uyinje wayethu kumpress ujo ngokuJobe lento yakhozwa nguye yonke le yakanyaka wayiphatha uyena oba ikhosi yayonke lento akusho mina kushibane uma eqala iJobe eshayeka uma evula umoya uthi lokhu kade wesaba eseka lento wayekade isabelana nomntwana wayisabelana kanti uJobe yena lalela uJobe wasukela iy'ngane zenzelana amaphathi mayingane zikuyiphathi uJobe athi mhlawumbe zithuka uNkulunkulu usholani ukuthi ingane mhlawumbe ngithuka uNkulunkulu uzo-attract lento oyicabangayo uzo-attract lento